isitshana nesidalwa. Hayibo seyisenqinqi. Yebo mamthu. Imali ikhala kade phakathi. Yebo. Mangithi uzoba nemali uzoba nayo. Imali engangishilo kubaba ukuthi ngizoyiletha iphinda phindekile kunale bekufanele bengilethile. Siyabonga kakhulu baba umprofeti uqhubeka njalo. Saba senkosi ngigicabeze ngemali. Umprofeti uMagejageja njalo ngamasonto uyatholakala enumber 285 kuBack Street ePietermaritzburg njalo ngamasonto ngo-10. Ngafika mina la ngihamba ngenduku njalo ngibona induku engayiphethe njengoba usumodela nje ngiyamodela manje ngijonga usimanje ngusisi manje halala mkhetha halala Ubaba wakhuluma ngomuntu ocosha amabhodlela asile ebaleni kwakuyimini azasha athi amanye ahlaza amanye abovu ngathi awotshwala ayecoshwa yimi ubaba lento wayidonsa engangazi singakaze sesibonana Omunye wabantu abazophuma imali iqaqekile. Yangena imali engango 5,000. Ngiyabonga kakhulu komprofeti. halala mpumelelo halala Ngabafaka izinto umprofeti uyayikhipha manje noma wathakatha emathuneni ngiyakulanda manje. Ngiyazi uyafuna ukwazi ukuthi umprofeti uzomthola kanjani. Mbukelo wami mawufuna sihlale phansi nawe siqondise izinto zakho senze konke kufanele sikwenze ukuze izinto zakho yilunge mbukelo wami. Njalo ngolwesibili ngiyatholakala eMaritzburg kusuke ekseni ngo8 mbukelo wami. Book i-1-on-1 yakho mbukelo wami awuyifaki imali ebank yonke into uyenza usufikile. Sabela ke mbukelo wami uyabiza. Ngizobonga ukuthi ngikwazile ukuvula isite ngaqala ukwakha ngoJanuary. Ukwazile ukuvula isite ngoJanuary uyaqala kwakho usuna imali yokwakha. Yebo baba sikhona. Shani sana. Ngiyabonga ugcobo lika mprofeti ukuthi ngikwazile kulonyaka ngiye ngakwazi ukuba nemoto ngase ngakhanda isaloni ngathi sasinenkonzo la yokukhanyisa ebusuku ngangenelwa imali ngalolo suku ngiyabonga. 19,000. 19,000. Ngizobonga baba ugcobo lwakho ungisebenzelile kakhulu kwami bengasebenzi umuntu kodwa umfana wami wawuthola umsebenzi. Ngizobonga nami baba ukundivuse ekufeni bengisengifile ngizobonga kakhulu. Ngizobonga baba kade ngigulelwa abantwana sebengcono sebekwazi nokuthi bakhipha amagama ade bengakhulumi. Phinde sibonga ugcobo lakho baba ukuthi usuphinde wenze njalo wasibusisa. Yini manje le? Imoto. Ha! Shani izandla kakhulu. Ngizobonga baba impilo ishintshile wangipha imoto wangikhulisela nomfana wami ngiyabonga kakhulu. Ngizobonga baba izinto ezimbili ongenzele zona. Ndakhe indlu lapha ekhaya asangeqede kushinyanga icomplete isinempahla yayo. Ngibonga nokuthi uma ngiye lapha na ke ekhasini ngibuye ngaphethe ba. Ngizobonga ubaba ukuthi ungithwalile iminyaka yonke evarsity ngaqeda i-degree yami ngama-results amahle. Baba ngizobonga ugcobo lakho umntana wami uthola ipromotion uyimanager ka-MTN eGoli. Yebo. Awusuka manje. Baba ngizobonga ukuthi iphupho lami lokuqala ngili-achievile kulonyaka lokuvela kwi-TV. Ha, ubuwenzani TV? Bengishaya isibhakela. SABC 2 ne? Eshaya isibhakela. Mntanami wahamba ongena emanzini wathola umsebenzi. Wathola umsebenzi. Iqiniso lempilo iyambopha umuntu impilo imbophe enganyakazi lutho zonke izinto zakhe zihlangane azaqaqwe ukuze kulunge mbukelo wami. Kunabantu mbukelo wami abavala idlozi kade kunentwaso ethize ekhaya bafundisa idlozi umkhubo omubi ukuthi izinto ziyavalwa la ekhaya. Nalo ke mbukelo wami seliyabavala. Abanye bakholwa babengazi ngempela baye esontweni bafike balithuka idlozi bathi amadimoni sebeyazama akukho lutho okulungayo mbukelo wami. Yibona abavala idlozi iqala. Abanye yathi ingane ina 5 years yehlelwa intwaso kanti iyalungiselelwa ukuthi mayisina 30
leli khehle livuswa kuyona elintwaso likwazi ukuyisiza. Akuyena wonke umuntu othwasa ngoba azoba isangoma elapha abantu. Kukhona umuntu othwasa kanti kuvuswa impande ekhaya. Kube nomuntu othwasayo kanti kuvuswa umcebo wasekhaya. Angazi ukuthi yini le enayivala mbukeli wami. Ngithema niqeda ukuyivala nedlozi lase liyavaleka mbukeli wami. Aniphindanga nasizakala. Phela iqiniso lempilo into zethu zisegazini lamathonga akithi lisegazini wabantu bakithi abangasekho mbukeli wami okuyibona esavela kubona ngesikhathi sivela kubona khona babe siphathise khona kodwa ngoba udedengu bempilo asisakwazi ukwemukela lokho mbukeli wami. Lalela ke mbukeli wami, uma ngikhuluma kanje ngizokuthulela impande entsha ceke abaqaqi mbukeli wami. Njoba wazi ngidabula amazwe ngahamba ngiyokhuleka ngiye emazweni naphesheya ngabuya mbukeli wami ngahlanganisa lempande ngayitesta ngiyabona ukuthi iyasebenza mbukeli wami izokugilela izimanga. Lalela ke mbukeli wami, lempande yabaqaqi ngizoqaqa umuntu oboshwe idlozi, ngizoqaqa umuntu owaboshwa ngamagama, ngizoqaqa umuntu oboshwe ngomuthi ikhubalo mbukeli wami ngizomnika abaqaqi. Ngihlanganisile mbukeli wami ngithakile ngifuna usizakale kulonyaka. Lalela ngiyabheja lonyaka unyaka wakho wokuphumelela. Nazi indawo la ngiqala khona ngabaqaqi. Abantu bokuqala abanenhlanhla abase Kempton Park Civic Center eGoli mbukeli wami lapha eGruleni. Kuyobe mbukeli wami kumhla ka7 kuFebruary mbukeli wami. Uphatha umnikelo ka250 nje kuphela mbukeli wami. Ngizokunikeza impande yakho abaqaqi. Kuqaqeke izinto zakho ufane nabantu bonke. Siyoqala ekseni ngo10 kanti ngo8 i1-on-1 iyaqala mbukeli wami. Ungakhohlwa umhla ka7 kuFebruary kuyobe kuumgqibelo abaqaqi ozozobathatha ngunika bona mi mbukeli wami. Maya sikweletu. Hey. Phuma. Phum. Phuma. Phum. Mhla ka8 kuyobe kuyisondo mhla ka8 February ngise-Maritzburg siqale ekseni ngo10 enumber 285 ku-Back Street ekhaya lomprofethi uMagejageja. Nakhona mbukeli wami ungiphathela umnikelo ka200 rand ke eMaritzburg mbukeli wami. Ngicela ke mbukeli wami wenze nje. Ngicela wenze isiqiniseko sokuthi wonke umuntu ofuna aphumelele nofuna phase nofuna alungelo izinto akazolanda abaqaqi. Mhla ka8 February Peter Maritzburg enumber 285 ku-Back Street mbukeli wami. Nalonyaka esingena kuwona ngicela ungenzele into eyodwa. Never give up. Angisho ukuthi kuzoba lula empilweni. Ngicela kodwa ungayekeleli. Uyomangala ngelilanga ukuthi wa give up asekusele kancane kanjani. Uyomangala ukuthi wasekushoda unyaka owodwa lo give up ngawe iwona nyaka. Okwasekufana uphumelele ngawo. Njoba ungibona ngimali la. Ngangingazi ukuthi one day I will be celebrated. I was born poor. Umama mbe kaqoqa amathini. Baqoqa amakhalibhodi estradini babambe kangasebenzi. Wagcina esebenza eJardini lomlungu uMr Book eBluff eShanela Machaliti. But I never gave up. Ngacishe ngagive up. Mangibheka isikhathi engacishe ngagive up ngazo, I realized today ukuthi I was close by. Listen, you are creating your own story. Wakha indaba ozoyixoxa kusasa. Uyomangala mhla ufika kuthiwa what happens to you? Uthi no I give up, but no man, you have a good story. Wawuzositshela abantu baphila kwenzakalani at last. Kwasekusela inyanga eyodwa you gave up. Kwasekusela insuku you gave up. Uthi omunye baba mina kulonyaka angitholanga lutho but still you have life. Life is the guarantee that you will achieve. Impilo insiqiniseko, you have an assurance that you will make it. Ekumele ba give up ebalele ngesifuba bathwele umhlaba. Baculelwa amagugu kwathelwa inhlabathi kwathi uthulo thulini umlotho emlotheni kwaphela ngabo. But you are still alive, you will make it. I'm telling you, I prophesy upon your life 2026 you will make it. It's not going to be easy. Anguthembisa ukuthi there are no trials, there are no tribulations. You will face certain difficult moment zabhekana nobunzima, but I guarantee you ukuthi now unga give up, you will make it. You are creating your own story.
let's story sanamhlanje you're gonna tell them tomorrow ukuthi engayekele there were times where I cried, there were times where I was crawling down, there were times where ngabona khona ngathi kuphelile, everyone was mocking. Bahleka abantu babe ngihleka bebona ngathi kuphelile ngami, but ngama ngabekezela ngaqinisela. Kunzima kodwa ngizothi qinisela ungayekeleli. Uyothini mhla ugive up kanti ubulala nalabo bebezokholelwa kulento nayo. You're not just living for yourself, uphilela abanye abangakuboni abathe ngoba wabamba nathi sabambelela, ngoba wama nathi soma ubambelela ukuthi izandla sigwazwa ameva. Uthi for the fact ukuthi kunalabo bezemva kwami I will hold on. Zobambelela. Ngiyazi uyafuna ukwazi ukuthi umprofeti uzomthola kanjani. Mbukelo wami ufuna sihlale phansi nawe siqondise izinto zakho, senze konke kufanele sikwenze ukuze izinto zakho zilunge. Mbukelo wami njalo ngoLwesibili ngiyatholakala eMaritzburg kusuka ekseni ngo8 mbukelo wami. Book i-1-on-1 yakho mbukelo wami, awuyifaki imali ebank, yonke into uyenza usufikile. Sabela ke mbukelo wami uyabi. Ekhaya ubhuti wami benza ugrade 12 bengazwani nesikole. Bekuthi mekufanele kuyokwenziwa izinto zamamakhi, uthi uyavuka uthi nangulele akayile esikoleni. Kwathi last term kwabizwa abazali esikoleni kwathiwa kunezifundo ezimhlulayo abangebazi bambhalise zona uzoyibhala kulonyaka ngoJune. Bafike la bakhethwe esontweni ubaba bakhulekela abanikeza amapeni. Mase yobhala abhale izifundo ezuthuli lahleka ipeni. Silahla ithemba ke sonke ekhaya sithi nje hayi usanele ngeke zikulunge. Bakhethwa isimanga senzakele mase yolanda ama results uphase ngobachelor waze wathola udistinction kulezi ifunda dekuthiwa ngeke azayibhala. Ngiyabonga. Mhla ka13 ngiyogeza bonke abantwana, ngithatha abantwana ngiyanaba emanzini mbukelo wami ngiyobahlambulula. Abantu abaningi izingane zabo baqala ukuyilungisa unyaka usuvela usuqalile, ingakho izinto ingalungi. Ngicela ukuthatha lengane yakho ngiyowasha amabhadi, ngiwashe nobuthakathi bonke obebufakwa abantu ngoDisemba. Lengane mbukelo wami ngiyidinga ngomhla ka13 kuyobe kuFebruary ebusuku ngoLwesihlanu mbukelo wami la ngizothatha zonke izingane ngiyoyigeza. Bayazi ke ngingageza izingane zabo zaphumelela zaphasa ngodistinction kwaba kuhle kwaba nje ya bajabula abantu. Ngiyogeza imimoya enamathele ebantwaneni, umntwana ohluphayo, umntwana ongaphasi, umntwana ongalungelwa izinto, nomntwana umfiselo okuhle. Ngicela umlethe mbukelo wami bese ngiphathela umnikelo ka250 mbukelo wami la ngibathatha khona ebusuku ngiye nabo emanzini ngiyobahlambulula ngigeza idalwa zabo ngigeza inhlanhla yabo. Ngomhla ka14 kuFebruary kuyobe kumgqibelo ke mbukelo wami la ngithatha omama nakhona ebusuku wonke umuntu wesifazane umama usisi ubani uanti ubani naye ngiyamthatha mbukelo wami ngiyomisa emfuleni. Umhla ka14 kuFebruary ngo6 bebe sebefikile abantu ntambama bese ngiyabathatha nakhona mbukelo wami uyophatha umnikelo ka250 rand mbukelo wami. Ngizobonga lana isicelo bekade ngisibhalile esinye sazo sesiphumelele. Hayi engakahamba ubaba sesiphumelele isicelo. Woza nayo. Kusho ukuthi la kade ngisebenza khona mama uLthuli bengibiza mhlambe 3 days noma bangbize 2 days. Okay bangifonele ngomhla ka2 bathi ngizongena insuku ezo5. Okay ngihambe ngiyongena ngomhla ka8 ngingenele zonsuku. Ngithe ngiyoqala ngalo mhla ka8 ngiqalile. Kwafika enye iboss isemsebenzini. Yathi iboss icela ukuthi ngizosebenza zonke izinsuku. Kusho ukuthi esinye sezicelo zami sesiphendulekile nje ubaba esendleleni. Ngiyabonga kakhulu ugcobo lika baba. Ngiyabonga kakhulu. Wenza konke. Ngomhla ka20 kuFebruary kuyobe kunguLwesihlanu eStenga kwaDukuza Town Hall. Ngiphathela umnikelo ka200 rand uzolanda abaqaqi bakho izinto zakho bese ziyaqaqeka. Mhla ka21 imbukelo wami eNewcastle eMadadeni Hall ngifikile nakhona kuyobe ku10 ekseni ngomgqibelo naba abaqaqi kuzoqaqwa izinto zakho mbukelo wami. Umhla ka27 imbukelo wami kuyobe kunguLwesihlanu eBergville eKhethani eWinterton ngizobe ngikhona eWinterton ngiphethe impande yakho abaqaqi nakhona mbukelo wami ngiphathela umnikelo ka200 rand kuphela. Sabela uyabizwa. Yikho impe yaphunywa uShaka
wayolwa izanusi zingamfakanga intelezi noma ube nomkhonto namandla nestrategy sokulimpi kodwa ubeyazi ukuthi kukhona imoya evikwa ngensebenzelo saphunyuka amadlozana amandla ngenxa yongayinaki izinto saphunyukwa yikhwame inamandla ngafunda empilweni khonto engisanda kuyifunda kuyenzeka umuntu eyemanzini isikhwama sakhe semanzini kodwa ebuye ngasiphethe ngoba kanayo into eyosukumisa amandla abambe into yakhe ukuba itethele sonke ke njoba sila sizokwenzani yini misa likazwelonke unxuselo labo bonke ababa namaphutha ekhaya hawu niyangizwa kodwa lento yokuthi uphelele umende esandleni ayiqali ngawe kukhona la eyaqala khona wena usuwemukela ukufa kusegazini labakini ezinye izifo zafa kwegazini lakho ngenxa yokungahambi nongayithathi serious impilo mbukeli wami njalo maqala unyaka siye sibe nenqungquthela enkulu yabantu besifazane la sihlala khona sidinga izinto sakho somabhizinisi besifazane sithuthukisa abantu besifazane sibenze bebe namandla bephumelele bazimele mbukeli wami ngoba kubalekile ukuthi umuntu nomuntu ame ngesipho umdali ampasona le conference siyihlehlisile kulokho mbukeli wami sizoba nayo mhla ka28 kuFebruary mbukeli wami kuyobe kumgqibelo la ngiphathela khona umnikelo ka200 nje kuphela mbukeli wami ngizokhulekela wonke umuntu wesifazane ngivula amathuba emisebenzi ngivula inhlanhla ngivula isibusiso kanjalo nomcebo ungene kubantu besifazane siyobe siswenkile ke mbukeli wami sobe sine guest speaker yethu usisi uzimiphi biyela uzimdola osebenza kuKhozi FM sabela ke mbukeli wami uyabizwa makubalwa abantu abazohanjelwa kahle izinto ngibona igama lakho wakhuluma kwasekubanje manje but the universe kodwa imvelo ilalele halala 2026 halala bekunesinambuzane besingihlupha singenzeki into zami kade ngizifisa kodwa njengoba namuhla ngiphambi kwenu ngifike naso isithelo sami esihlana Ayishani izandla kakhulu ngabe kusho ukuthini lokhu kuwena uqonda ukuthi izinto ububona zingenzeki ukungazi ukuthi yonke into othi uyayisebenza kodwa iyahliphika iyathatheka kwase kushintsha kanjani hey ngokusebenzisa nje izinsebenzo zayo ekhaya iyibi lobo busy nayo hayi sekuliza ngo-MTN ngithi everywhere you go isandla sikaMprophet yeah iyenzeka ngempela bakhetho iyenzeka 7-seater lo Suzuki Ertiga hayi wenza konke hayi shaya izandla kakhulu iqiniso lempilo iyambopha umuntu impilo imbophe enganyakazi lutho zonke izinto zakhe zihlangane azaqaqwe ukuze kulunge mbukeli wami kunabantu mbukeli wami abavala idlozi kade kunentwaso ethize ekhaya bafundisa idlozi umkhubo omubi ukuthi izinto ziyavalwa la ekhaya nalo ke mbukeli wami seliyabavala abanye bakholwa babengazi ngempela baye esontweni bafike balithuka idlozi bathi amadimoni sebeyazama akukho lutho okulungayo mbukeli wami ibona abavala idlozi iqala abanye yathi ingane ina 5 years yehlelwa intwaso kanti iyalungiselelwa ukuthi mayisina 30 leli khehle livuswa kuyona elintwaso likwazi kuyisiza akuyena wonke umuntu othwasa ngoba azoba isangoma elapha abantu kukhona umuntu othwasa kanti kuvuswa impande ekhaya kube nomuntu othwasayo kanti kuvuswa umcebo wasekhaya angazi ukuthi yini le enayivala mbukeli wami ngithemba niqeda ukuyivala nedlozi lase liyavaleka mbukeli wami aniphindanga nasizakala phela iqiniso lempilo into zethu zisegazini lamathonga akithi lisegazini wabantu bakithi abangasekho mbukeli wami okuyibona esavela kubona ngesikhathi sivela kubona khona babe siphathise khona kodwa ngoba udedengu bempilo asisakwazi ukwemukela lokho mbukeli wami lalela ke mbukeli wami uma ngikhuluma kanje ngizokuthulela impande entsha ceke
abaqaqi mbukeli wami njoba wazi ngidabula amazwe ngahamba ngiyokhuleka ngiye emazweni aphesheya ngabuya mbukeli wami ngahlanganisa lempande ngayitesta ngiyabona ukuthi iyasebenza mbukeli wami izokugilela izimanga lalela ke mbukeli wami lempande yabaqaqi ngizoqaqa umuntu oboshwe idlozi ngizoqaqa umuntu owaboshwa ngamagama ngizoqaqa umuntu oboshwe ngomuthi ikhubalo mbukeli wami ngizomnika abaqaqi ngihlanganisile mbukeli wami ngithakile ngifuna usizakale kulonyaka lalela ngiyabheja lonyaka unyaka wakho wokuphumelela nazi indawo la ngiqala khona ngabaqaqi abantu bokuqala abanenhlanhla abase Kempton Park Civic Center eGoli mbukeli wami lapha ekuruleni kuyobe mbukeli wami kumhla ka7 kuFebruary mbukeli wami uphatha umnikelo ka250 nje kuphela mbukeli wami ngizokunikeza impande yakho abaqaqi kuqaqeka izinto zakho ufane nabantu bonke siyoqala ekseni ngo10 kanti ngo8 i1-on-1 iyaqala mbukeli wami ungakhohlwa umhla ka7 kuFebruary kuyobe kuumgqibelo abaqaqi ozozobathatha ngunika bona mbukeli wami. Ngiyazi uyafuna ukwazi ukuthi umprofeti uzomthola kanjani. Mbukelo wami mawufuna sihlale phansi nawe siqondise izinto zakho senze konke kufanele sikwenze ukuze izinto zakho yilunge mbukelo wami. Njalo ngolwesibili ngiyatholakala eMaritzburg kusuka ekseni ngo8 mbukelo wami. Book i1-on-1 yakho mbukelo wami awuyifaki imali ebank yonke into uyenza usufikile. Sabela ke mbukelo wami uyabizwa. Njalo ngamasonto uyatholakala enumber 285 ku Back Street ePietermaritzburg njalo ngamasonto ngo10. Sabela ke mbukeli wami uyabizwa. Kunabantu mbukeli wami idlozi labo liphendula makufakwa impande embi nje kuphela. Ungamnikeza izinto esebenza komunye umuntu, umnikeza izinto yezitha izafika isebenza, umnikeza izinto yabathakathi yasebenza. Kodwa idlozi lakhe limukela umuthi omnyama nje kuphela. Useze wazitshela ukuthi mina umuthi awusebenzi kimi, ngisetshenzelwa ngamanzi kuphela. Ngicela ukuphendula umuthi uyasebenza kuwena. Ukuba umuthi awusebenzi kuwena ngaba ukhe inkingeni ezidalwe imithi elandelwa wena uthakathwa ngabantu iyafika yasebenza. Kodwa wena mawusebenzisa umuthi awulungi awuphumeleli kuwena. Kwahlehliswa idlozi elimhlophe kwasondezwa idlozi elimnyama. Lele limnyama ilona elibamba umuthi uvela ube mnyama ngisho kade kuumuthi wokukhanyisa izinto. Mbukeli wami ngifuna ukuthatha idlozi elimhlophe ngilibuyisele kuwena kusebenze yonke into mbukeli wami. Kunabantu mabesebenzisa intelezi yezitha bayazi mbukeli wami ibutho maliphuma esibayeni liyempini fanele libuyele esibayeni kuyokhishwa lentelezi efakwe kulona. Kunabantu abacatshiwe ingcabe ezirong okuyizona ezivala umuthi omhlophe ukuthi ukhanye phezulu kwabo mbukeli wami. Ulethe inhlanhla ungenisa isibusiso ungenise yonke impumelelo ekhaya mbukeli wami. Kunabantu abanye bashawa amalanda balanda izinto bayiqibe egcekeni zavala idlozi kwaba izona eziphethe umuzi mbukeli wami. Usabathe uyazama ufuna usizo akalithola usizo. Uma eyohlola leli dlozi elimnyama ligijima livale kuqala beze bedlale ngaye bethi awuhloleleki unedlozi elikhulu. Ithi ngutshela akekho umuntu ongahloleleki. Isizathu ungahloleleki idlozi elimnyama ilona elingaphambili. Lo muntu owafaka inethakatha abantu uyena ovela vale kube mnyama avale ngesithelo ingabe kusavela lutho mbukeli wami. Akekho umuntu onedlozi elingafuna ukusizakala elingafuna ukuveza izimo zabo. Abanye baphethwe leli dlozi selaguquka laba ngumdliwa lidla la ekhaya ukudla akuhlali imali ayihlali emsebenzini uxabana nabo bonke abantu akazwani namuntu unezitha azabizwe nangomthakathi engathakathani. Into ayiqalayo ayipheli kalula mbukeli wami udliwa yinto ekubizwa ngomdliwa. Lo mdliwa uthwasisa abantu ekhaya bonke abantu banabantu abadala. Akwenzeki mbukeli wami nithwase nize nibe u3 ngesikhwama esisodwa ekhaya. Kukhona into errong la mbukeli wami. Abanye bathi bayaphuma baya ngaphandle badliswa izinkamba kuvele kubhede kakhulu mbukeli wami. Kwenze njani? Kunalento
emnyama la ekhaya. Ngicela ukugeza mbukeli wami la nginenhlelo ezahlukene, nginabantu abazohlehlela izolo zelimnyama bese bedingisa idlozi elimnyama kusala idlozi elimhlophe. Ngicela ukukutshela mbukeli wami umthakathi angabulala abantu kodwa umthakathi akakwazi ukuwina ilotho. Why? Usebenza ngedlozi elimnyama, liza makukubi kuphela, uma kukuhle alisondeli. Mawuzazi ukuthi unalezo inkingi, ngicela ungamoshi isikhathi sami, ngicela uvele ushayele nansi inombolo lembukeli wami eyabantu abazolashwa ngama Fridays njalo, eyabantu bomdliwa mbukeli wami, eyabantu bedlozi elimnyama abazodingisela idlozi elimnyama kusala idlozi elikhanyayo ukuze lonke usizo olufunayo bese uyalithola mbukeli wami. Nansi inombolo 067 287 0418. Bela ushayele le nombolo ubhuke i-appointment yakho uzuzosizo. Lalela ke mbukeli wami, ngicela sesivala sibamba amanzi akhe ekhaya bese ngiyawabusisa. Baba, endaweni zonke labalaleli bengibhekele khona, ngibusisa amanzi, ngikhuluma namakhosi amanzi, ngikhuluma nazo zonke indawo la amanzi elawulwa khona. Ngizothi uNkulunkulu owenza konke makaphume ayosiza abantu bakhe. Njengoba ngikhulekela lamanzi, kunabagulayo, kunabangasebenzi, kunabenezinto ezibahluphayo zobuthakathi. Ngizothi ubumnyama bonke mabudede, ngikhanyisa indlela zabo, makhanye yonke into abayenzayo. uNkulunkulu wami owenza konke. Ngiyabonga ke mbukeli wami ukuhlala nathi lolu hlelo. Siphinde sibonane ngokuzayo. uNkulunkulu kaMageja wenza konke.